Khona usolakho belunjani? I was very okay. Usho kanje? Kunjalo nkosazana. Okay, igama lami uSiphesihle. Mina ngikhuluma nobani? Hawu, hawu, hawu. Uhlala phi ngwaphi? Ngihlala eThekwini, eNtuzuma. Wenzani lapho? Angenzi lutho, hhayi. Ngizokubona. Ngifuna ukuzokubona. Why? Cha ngifuna ukuzokubona lapha eNtuzuma very quick. Hayi bona useNtuzuma ni. Hayi mina ngila kwaMashu. NgwaMashu kodwa khona. Oh. Ayi useduze ke bekunjalo. Hayi hayi hayi. Washembe. Wangani hey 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 awuyiphumela uyikhipha uyikhipha. Hayi shembe ngixolisa. Ngenzeni ngenzeni Hey hey wena hey hey angudlala umdlalo. Angudlala umdlalo wengane. Ungangani. Hey wena hey hey pasopa pasopa. Sibingelelayo ngenza siyacela uma uqala ukungena kuleli khasi lethu yenza ubulungiswa cofa subscribe button le channel yethu umkhosi. Ewe ngenza kwethu-ke umculi kaMaskandi-ke ubende lugxume ngomzuzu wokugcina lapho-ke intombi sekumele babonane. Mina-ke nawe ngibengathanda sihlangane ku-comment section sizwe uvo lwakho ukuthi uthini ngalolu daba. Ungakhohlwa ukucofa subscribe button le channel.